ayini amarabi? Okay, amarabi kuyisifo sibiza ngezoonotic disease edalwa izilwane lezi esibiza ngama mammals. So ama mammals uhlobo lwezilwane ezincelisayo. So singawathola amarabi from ezilwaneni ezingama pets esifuyile emakhaya kodwa lezi ezincelisayo sengenza ukuthi kube lula and singayithola futhi amarabi ezilwaneni ezingama wild animals. So mangikhuluma ngezilwane zasemakhaya ezingama mammals ama pets lawa ngikhuluma ke ngezinja namakati okuyikona emvamise esinakho esikufuyile. But at the very same time kuyenzeka abanye abantu through ama trips abawathathayo bebe exposed to ama bats okanye abantu abasebenza kuma minings. Uyabona manje angisakhuluma ama mammals kuphela but sengikhuluma ngezinye izilwane, which is very few of those people abasenza ama mining singangacabanga ukuthi mhlambe ngoba elunywe ibats okanye ishawe ibats ngabe mhlambe ilulwane. Yebo. So nalabo bantu labo nalabo bakwi risk kakhulu yamarabi. But nje amarabi ngizozama ukuthi ngisummarize siwathola through contact with amathe aleso silwane esisuke sinani sinamarabi. So ukuze kube khona icontact, it's either one isilwane leso sikulumile in the case of ilwane ke lezi ejwayelekile esifuyile izinja namakati. 90% ama cases wethu izinja transmitted amarabi. So mayikuluma inja kuyakwenzeka uthola ukuthi ke leyo nja inamarabi. So leyo saliva leyo infected with ivirus le yamarabi yesingena lapho kwi entry side la so ikulume khona ilokhu multiplier ke multiplier i-aim ye-virus le isuke ibheke laphana emqondweni kwi-central nervous system la ifike khona ke idale i-acute encephalitis which is i-brain inflammation okanye uvuvukala kwengqondo ngesiZulu. So inhloso ke yaka health okanye iminyango yezempilo malana namarabi ukuthi abantu beze bengadevelop kwakona isifo samarabi ngenxa ukuthi amarabi 100% mortal okusho ukuthi ayabulala awalapheki once waqala develop ama signs and symptoms.